ukukhuluma kubanga Mayinkethe inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Ngiyazithoba phambi komnikazi wabantu, phambi kaNkulunkulu ophambi kwethu. Amen. Amakhosi asendunkulu, abefundisi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli nondunkulu, ngiyathobeka kubo ngegama lonyazi. Amen. Ngibingelele ihamente kaNkulunkulu eyingcwele ezidelile yeza kuphambi komnikazi wabantu izomkhombisa ukuthi uNkulunkulu ayibonkosi. Ngimncane kakhulu impela nje. Naba ngibona la ngiguqe khona. Kangazi nokuthi ngifike kanjani la. Kodwa uNkulunkulu uNkulunkulu ebathanda abantu ehamba nabo, ephila nabo emhlabeni. Ukwenzile ukuthi namhlanje ngiguqe la ibonkosi. Bafanele abaningi bazibuza baziphendula ukuthi ubani yena lona oguqe phambi kwethu naphambi kukaNkulunkulu. Cha, umfana wakwaMasondo lo eyintabeni zakwaDukuza. Okuthe inkosi yesine ifika kule ndawo yakwaDukuza, yayisithi lo umshumayeli wami ayibonkosi. Akubanga khona ukuthi mhlambe kukhona ukukhuluma noma izinto eziningi. Yavele yathi umshumayeli wami lokwathi bangabe abantu bethi bayabheka ukuthi kwenzakalani, wayesethi umkhokheli, umvangeli, umfundisi ayibonkosi. Amen. Asiliqondanga ulimi lasezulwini ngaleso sikhathi ukuthi wayiqonda ukuthini. Kodwa ngithi angedlule lapho ukuze singabi nakho ukudideka. Okuthe uma inkosi singena emzimbeni omusha, yayisikhumbula ukuthi inkosi eyanduleleyo yayithe umfundisi lo. Yayisivele ithi kusukela namhlanje awuseyena umshumayeli usumfundisi ayibonkosi. Amen. Ngimncane kakhulu. Kuyangisinda nokuthi ngibe phambi kobaba ngoba angaze ngize ngime nakuma la. Ngizibone nami sengila kodwa kukuthanda kaNkulunkulu ayibonkosi. Amen. Ngisadunguzela oswini. Ngingazi nanokuthi kambe kumewa kanjani phambi kukaNkulunkulu naphambi kwabantu abayingcwele. Lafika ucingo izolo. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi lufike sengidlile. Ngoba angiboni ukuthi bengizokwazi ukudla. Mfundisi ngicela uyongiphathela umsebenzi wami kusasa ekuseni. Ayibonkosi. Amen. Ngikusho lokhu ngenzela ukuthi abantu bangabi nakho ukudideka ukuthi uphuma phi lo. Ngoba ungabuza. Sekuneyinkinga eziningi ebandleni. Cha, isandla sikaNkulunkulu unyazi impela esikhombile sathi nangu umfundisi wami ayibonkosi. Ukhululeke ngalokho, nami sengikhululekile. Futhi uma ngibona amaNazaretha emahle kangaka ezeNkulunkulu sengazi ukuthi idemoni elisixabanisayo kaliphela ayibonkosi. Amen. Ngiyaphisa abantwana benkosi ngingakaceli kuNkulunkulu inkonzo yanamhlanje. Ngoba ngikwazanga nokulala, ngikwazanga nokuthini. Ngizibuza ukuthi ngabe uNkulunkulu ufunani kimi? Yini lena afisa ukuthi ngiyenze? Ngiyababona obaba phambi kwami, ngiyababona nabavangeli. Bayihamba le ndlela kaNkulunkulu. Mina bengisathi ngiyacathula. Kodwa wangizuma uNkulunkulu. Ngiyacela kuNkulunkulu nabakwakithi kwamasondo nakwathwala la ngizalwa khona
ukuthi ngalesi sikhathi esinzima kangaka ngembathi ngalesi sikhathi esinzima kangaka akwazi ukunginikeza lokho abantwana bakhe okuzobaphilisa kodwa ngifisa ukuqinisekisa kunina ngiyumntwana omncane phambi kwenu ukuthi uNkulunkulu ngempela lo ayibonge Nkosi ubona ngiyaluyala ubona ngokuyaluza ebandleni ubone ukuthi linoNkulunkulu ngoba mali ingathula kungonakala ithi incwadi ka Luka 17 mawusu usiyalapha la evesini ka 25 ithi nayi indodana yomuntu ihlushwa ukuze kubonakala ukuthi iuNkulunkulu ayibonge Nkosi uma inkosi ephambi kwethu izanyazanyiswa kwenziwa lokhuyana sithi thina uLuka wayeprofethile lokwathi uNkulunkulu kuyomela ahlushwe kodwa wayengabhekile uNkulunkulu ukuthi uyohlushwa amakholo akufanele ukuthi ngaba amaNazaretha amhluphayo bekulungile uNkulunkulu ahlushwa abantu abangewona amaNazaretha ayibonge Nkosi uma thina uNkulunkulu simbonile bese siphinda futhi sishayisela ngathi simboni kuyakuba kubi kakhulu lokho ngithi abantwana abahle basezulwini uNkulunkulu uyiqedile izimpi wayiqeda ingozi waqeda isifo iCovid waqeda konke ongasukucabanga pho uNkulunkulu bengahlulwa yini uma kule nkonzo yanamhlanje siqala ngokuthi sithi uNkulunkulu sicela usibulalele lesi sihlaba sokuxabana nokuxatshaniswa nengxabano sithandane ngempela singagcini ngokuthi sithandana ngoba sibonana sikhumbulana ayibonge Nkosi mhlawumbe bekuyakuhle ngoba lengxabano le iwabulela amathempeli lengxabano le iyawubulala umsebenzi kaNkulunkulu lengxabano le iyawubulala umndeni ngisho idala zakini zithi zilethe okuthile ekameleni endala kulona ziyofika lapha kubhala ukuthi abesilisa bodwa abesifazane bodwa ngoba ubaba nomama sebehlukene abasezwana indodakazi nonina abasezwana ngiyacela uNkulunkulu uphambi kwethu namhlanje ukuthi sinqobele leli demoni wanqobile amanini naleli siyadinga ukuthi usinqobele lona akusisizi ngalutho ukukhuluma njengamanje siqephuze sikhulume ngemsebenzi kaShembe kodwa ngiyaya ekhaya indodakazi yami ngikhulumisane nayo indodakazi yami ayikhulumisana nomfowabo sesihlezi ngilana ngoba sizokwenza njani kodwa futhi sinoNkulunkulu phambi kwethu siyacela nezizwe siyacela uNkulunkulu wawoNkulunkulu ubuse ngisho abafileyo bavuka pho lesi sihlaba sona bungesiqede umthandazo wami lona ngiqala ukuguqa phambi kwabangcwele emzini kaNkulunkulu ekuhleni ayibonge Nkosi ngiyafisa futhi ukusho ukuthi lo uNkulunkulu lona esinaye la ziningi kakhulu izinto azenzile eziyisimangaliso mhlambe uzoba nayo inhlanhla namhlanje ukuthi ukuzibuza ukuthi wena wawungenze njani kube uNkulunkulu wayikhulume nawe lamazwi lana engizowasho ngiyacela uNkulunkulu angisize angiphe amazwi azowela kubantwana bakhe ngalomzuzu onzima kangaka ngiyocela nokuxolelwa ngoba ingaphushwa ngisho nayo ingane ngiyiwe ngendlela enginovalo ngayo Istabelelo 128 ngiswele
Ngiyabonga abantwana abahle basezulwini. Nginqonqozele kuNkulunkulu akabe nami ngalomzuzu osinda kangaka. Bantwana abahle basezulwini. Ngifisa uba ngingakangeni emsebenzini kaNkulunkulu angithume wona. Nginginikeze le ndaba yami encane isihloko esithi ungasixabanisi izingane zandawonye. Inkinga yami kuleli demoni lengxabano angifisi nakulibona. Ngiyethemba futhi nawe la ukhona ufisa ukubona abantwana bakaNkulunkulu bexabana noma ingayiphi indlela. Nokuxatshaniswa emandulweni uNkulunkulu esiphambi kwakhe wakha umuzi omuhle kakhulu wenani elingalinganiseki kuze kube namhlanje akekho ongasho ukuthi lo muzi ubiza malini. Wakha uNkulunkulu. Sihloko sami sithi ungayixabanisi izingane zandawonye. Kodwa uNkulunkulu mayesewakhile lo muzi wenani elikhulu kangaka wabe sebiza indodana yakhe endala. Wathi mntanami lo muzi ungowakho uphathe kahle. Ubuhleni bungabama Nazaretha abakuphathe kahle. Usho njalo uNkulunkulu mayesewakhile lo muzi. Alikho inani ongathengwa ngalo umuzi wasebuhleni. Alikho futhi inani elingathenga lo muzi engikhuluma ngawo. Nawe ekupheleni kwale ndaba lena uzowubona lo muzi ukuthi ubiza malini. Uma ungangitshela wena kulungile. Kodwa mina kuze kube manje angilazi inani lawo. Usebiza indodana yakhe yesibili. Uthi indodana yami ngena lapho uhlale nomfowenu. Ningaxabani. Yaqala indodana endala yathi lo muzi omuhle kangaka. Sekuzoba khona umuntu engizohlala naye. Yabona kungafanele. uNkulunkulu wayala wathi ndodana encane ngoba umfowenu uyakwavumula. Khona nje lokwavumula esontweni. Singaziba. Kodwa khona kukhona. Namethethu futhi awakwazi ukubona lokho esikubonayo. Sibona lokho esingafuni ukubona. Wena ke ndodana yami encane ngiyacela. Umfowenu ngoba uma ungase udikile lo muzi ngeke aphile umfowenu. Nawo lo muzi wohlo. Bese kuthiwa kwakunomuzi la. Ngicela ukuthi umeluleke angazenzi izinto ezimbi. Umfowabo omdala wathayi. Wena mfowethu uqhamuka ngaphandle. Awuwazi ukuthi ungazongilawula. Mina ngizokwenza noma yini ngifisa ukuyenza. Kodwa uNkulunkulu usekhulumile. Uyakhuluma uNkulunkulu kumaNazaretha. Siyamuzwa. Esitshela uNkulunkulu ukuthi maNazaretha athanda nani. Kodwa kulikhuni. Ngoba phela nangu umfowethu omdala. Uyakwavumula akafuni. Ubani wena ozokwenza lento? Aqhubeke uNkulunkulu athi ubumkhuza umfowenu mangabenza izinto ezimbi kodwa mangabenza izinto ezinhle nijabule nobabili. Umuzi uyokhula uyoba muhle. Inani lawo liqhubeke kakhulu kunalokho elikhona. Kodwa umfowabo omdala wakwavumula. Waqala umfowabo omdala wabona izinto okungafanele ayibone. Wenza izinto eziphambene nalokho uNkulunkulu akufunayo. Hayi maNazaretha ngabe lapha ebuhleni makuthiwa uJuly ngoba wekho lamaketango afakwe yonke indawo lapha ukuze avimbe amaNazaretha. Uma isetshele yodwa aningeni la. Siyangena uyakwavumula umfowethu omdala. Omncane uyakhuza. Lalela mfowethu.
uma izwi lithi asenze kanje ngoba uthe ubaba uma ngiwudikila lo muzi nawe ngeke uphile nami ngeke ngiphile kwenzeka ke lezi ngane zandawonye zavumelana ngokuthi azize lapha ebuhleni ngoba kunoNkulunkulu lapha ebuhleni zithe mazifika lezi ngane lezi wayesethi umfowabo omdala kulomncane awukahle wena laba abantu bayahamba baya kuNkulunkulu lana kusele imvunulo kusele nezinto zezinga eliphezulu njengoba besahambile basaya enkonzweni mina ngiyayithatha lezi zinto wakhuza umfowabo omncane asizelanga lokhu lapha mfowethu uma usuthinta ushembe ngizodikila ngiwushiye lo muzi kodwa baba wathi mangidikila ngiwushiya lo muzi nawe ngeke uphile hayi wathi lona ayingeke lemvunulo le nalezi zinto lezi mangayithatha ngiyifake emotweni amaNazaretha asayothandaza ngicitheke ngeke kwenzeke lutho umfowabo omncane mayebona ukuthi ayizwa le ndoda usengamani uNkulunkulu angithwese icala mina ngiyadikile ngiyamshiya wamshiya ngempela yashayisa imoto kwaphela ngalezi ngane zandawonye kwaphela ngalomuzi imuphi lo muzi siwuthola lapha ehlabelelweni sombhedesho wesabatha verse 13 umkhonzi uJehova ngayo yonke inhliziyo yakhe inhliziyo ngesikhathi uNkulunkulu akha umuntu yayingaphakathi wayesitshela ukuthi inhliziyo wena uyokwenza konke okufisayo wayisona ngokulanda umphefumulo ngaphandle sasedaxabana ingane zandawonye ayibonga Nkosi uthe masophula umphefumulo nale inhliziyo ayisashaya pho manje uma kunjalo lo muze ngikhuluma ngawo wena unenhliziyo nomphefumulo njengoba ukhona la uvumelani wena ukuthi umphefumulo wakho uthi ukhuze ukuthi ungayenzi lento uyenze ngoba uzodikela umphefumulo ngeke usagoduka khona silapha ebuhlini uNkulunkulu usitshelile kuverse 13 wathi umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawonke umphefumulo wakho wayesekugcizelela ukuthi okungokaJehova akukho kwakho la noma wena ungayibona namandla angakanani kodwa leli verse mangabe ulifunde kwasengathi uthi uyakopela esikoleni ngeke uliqonde likhuluma indaba enkulu balikhuluma nawe njengoba nje sikhuluma nje manje uyakwavumula njengalenhliziyo le elokhu ikwavumulela umphefumulo kwakwalani ukuthi inhliziyo iqhubeke nokuphapha igazi umphefumulo ungene la wenze lokho ofanele ukwenze masufile njengoba ngithi inani lalomuzi liyakhula insuku zonke masufile silokhu siya lapha sikhipha imali siyobona ubaba siyokwenza ukuthi nokuthi alikho inani elidayisa umuntu ingakho ngithi uNkulunkulu wasakha wasibeka enanini eliphezulu kakhulu ayibonga Nkosi musani ukweqhatha ingane zandawonye wenzani esontweni wena waqhatha umphefumulo nenhliziyo mayingase inhliziyo uzophila mangase umphefumulo uphume uzophila wona nomzimba wakho awulutho kodwa ungwena neliphezulu uNkulunkulu wakhe ekwazi lokho ayibonga Nkosi inanelo yabangcele yabathanduli bona thandukulibona inanelo
masingananela ukuthi singayiqhathi lezi ingane zandawonye angiyathemba solibona lelizwe lizayo bonkosi uNkulunkulu lo esiphambi kwakhe esese mzimbeni wesibili ngapha endaweni yaseStenga kwenzeka indaba enkulu indaba yaseStenga ke yakhelwa amandiya ngeke umthinte ngokupheka uBrian ungabuza mani ngoba ngihlala nabo labantu lifika India likhulelwa ingane lifika ethempelini kuthiwa khona ithempeli okuthiwa ikhetho kuhle esikhathini senkosi ilanga lifika kukhona umshumayeli ungwenya lithi-ke India ingane yami iyagula mfundisi amandiyazi ukuthi umfundisi fanele amandiya wasonto umfundisi lo mfundisi ingane yami iyagula iphethwe yini ithi India ayifi futhi ayisindi ngicela nizongithandazela wavuma umshumayeli wathi ayikulungile sizofika kusasa enkonzweni ka9 silethe umthandazo ewatshela amakhosana nomama namakhosazana ukuthi sizoya laphana emzini weNdiya siyothandaza khona kodwa wafika kumshumayeli ukuthi akangabe sagoduka aye ekhaya ngoba miningi kakhulu imisebenzi ngenzeka ukuthi mayifike ekhaya bese yabambezeleka wayesethi kulungile angihambe ngiyolala kuwona umuzi weNdiya nangempela umshumayeli walala emzini weNdiya awafika lo nkulunkulu esiphambi kwakhe wafika ebusuku eselela umshumayeli angazi ukuthi wena wawungenze njani mayifika liyabuza ilanga lamalanga lithi mshumayeli ufunani la emzini weNdiya uthi baba eNdiya asizolithandazela ngoba umntwana walo uyagula lithi lamalanga ungangikhohlisi mina angikhohliso litheni India khuluma India wena waqala umshumayeli wayilungisa imemory yakhe ukuthi kambe litheni wathi baba lithe ingane yali yagula licela sizothandaza wathi lalela la shongo njalo lelindiya yeke ungayiphambanisi lesho inkosi yamaNazaretha ngoba ikusho lokhu ngoba ikhona ibonkosi wena ungabona sengathi kayiki ikhona wacabangisisa umshumayeli wathi baba lithele lindiya ingane yami ayifi futhi ayisindi wathi lakho ingoba sezoyilahla la njengoba qala ukuthi ayifi nje ngoba sefuna ukuthi nina nithandazele ukuthi ivele ngane lalela ke mshumayeli ngoba la eyadini leNdiya kufakwe ukhonkolo yonke indawo umthandazo nizowenza khona la into engifuna uyenze wena mshumayeli masimkade umthandazo ukuvuka uzoyithatha ingane yeNdiya uyiphose phezulu bese yayinqaka uphinde futhi uyiphose phezulu bese uyayinqaka okwesithathu uyiphose phezulu iyeke iphathazeke lapha phansi kusho uNkulunkulu ayibonkosi hayi kusho uNkulunkulu ingane uAbraham wahamba azikathi ukuthi indodana yakho uzoyibulala ubaba uthangiyeke hayi uNkulunkulu ngayiphose phezulu iphathazeke lapha phansi ayibonkosi bangaka ababezokwenza lokho bangaki mina njengoba ngikucela ngangocela isick leave noma ingekho noma ngasebenzi ukuthi ngicela isick leave Ndiya
ngihambe ngigoduka angikwa ingane uma uyiphethe uyayitotosa enjani le lezophahlazwa lapha phansi sekushila ilanga lamalanga ayibonkosi kusho uNkulunkulu akasolwa ayibonkosi hoyi yafika yaqhamuka inhlaselo umshumayeli akabangesalala ubusuku bonke ubhekile umshumayeli akazi ukuthi uzokwenza njani sekushila izwi kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu mshumayeli uma lengane uyidedele yaphahlazeka lapha phansi yangakhala yavele yafa abelungu bazokubamba bakunquma sengimbonile nowayengabaleka ngimshongo yey umshumayeli akalali yaqhamuka inhlarisuthi zaqhamuka lezi zinto zisemthandazweni zizothandaza zona uthi umshumayeli awu kodwa nashesha kangaka ukufika ubalekile lesiyasikhathi nasi isikhathi sisondele isikhathi siliphathaze leli asiliphathaze kusho uNkulunkulu njengoba wena uganga lapha esontweni mawusubanjiwe uNkulunkulu esethi phosa phezulu phose phansi uzophila yini musuganga esontweni hayi ngicasula akuyena umuntu okucasula la ngisoft ayibona Nkosi bantu nabanye basezulwini uthi umshumayeli kodwa Nkosi yami Tatsuti ngizocela oyedwa angifundele umbhedesho ukuvulalela ungawufunda usheshise thatha isikhathi sakho umshumayeli uphekekile la hayi bonke ukuthi uphunyazi njalo wena uyasikhathaza uthi yazi salale ebusuku asazi ukuthi kwenzakalani kuNkulunkulu asazi kusasa sizobizelwane nonke ndiyasebiza amaNazaretha lapha ezela thina sizobiza umhlangano nawe awungathini utala ngoNkulunkulu sikhona hayi katheni uNkulunkulu wethu siyamthanda yibona Nkosi yafunda ingane yabantu wathula umshumayeli wahlatshelelwa yabona masikufika lapha yana siyophela umbhedesho wokuvuka noma ubani esephapheme manje usephapheme umuntu uyabona ngayo kanti kasetshenzwa ngempela usawatshelile amandiki ukuthi ingane izophoswa phezulu kathathu kodwa okwesithathu iyokuphahlazeka lapha phansi manje yazi ngiyamthanda uNkulunkulu ngokushesha akhombisa abantu abangamagwala lisuke indiya lesifazane lizohlala ngapha eceleni nelendoda ahlale ngala ayibambe umshumayeli ingane kuyanabuzela Nkosi yami kwazi nakwenzani nyaka mthathu lento lena ayikwazi kuhlala ayikwazi kwenzani isizophahlaza phansi lapho kusimende hayi bosophahlaza nawe nawe uyasondela la aqale umshumayeli ayibuke izandla zakhe akubambe kusama kuphendula ubuso vele kuhleke veza amazinyo amabili kusamadabuka umshumayeli kuthi akayiyeke lento kodwa ilanga lithe yeyi wena leli ndiya seliza lapha kuthina ngoba selifuna ukuthi engane ife
ayiphahlazwe phansi. Hayi aqala umshumayeli ayiphose soft okokuqala ayenqaki thema sibamba kwesibili hayi nje lesifazane lama ngenyawo lathi hayi lo kanqa mina lo shiya yena yifa wathi umthumela hayi ngokushashisela khona kuphahlazeke phansi lokho yo hayi uNkulunkulu lo hayi uNkulunkulu lo uma ungamazi awusiyekele Nkosi yami thina sesamthanda hayi siyamthanda wena masudelile uyena sekungcono futhi ungasendaba nenhliziyo yakho nomphefumulo wakho usuyishola ukuthi lolu dako oluyileni le wena asana ntengo lungile hamba bazongena abantu abaningi la bayeza hayi mina ngibona isimanga ngoJuly ikhulu zifika bengiselenze umhlabeni ya lungile hadlula size la ayiphose umshumayeli ingane kwesibili ayiphose ubaba nonkosikazi wakhe nabo bafuna ukubelekelele ke enqakeni asesiphile lesikhathi esinzima kakhulu bomama kuyasika asaphathaze ndiyakhulekani hayi sinendaba sinendaba we don't care hayi ayibuka ingane umshumayeli abone ukuthi ayibuka inhlasoti athi ningaboni kuyashisa manihlala ngokwehlukana uyayidinga indlela umshumayeli akafuni ukuviva inhlasoti la ihlangene kuyashisa hlala ngokwehlukana nina hawo kuyashisa mina ngifuna abantu basesontweni bakhululeka akho nkululeko la uyasha hayi bamba umshumayeli ngani musangibuka mina nizongethusa hayi bamba umshumayeli hayi sinoNkulunkulu hayi langa lamalanga Nkosi yezulu nomhlaba sikhumbule xoshana idimoni engabantu la kumaNazaretha hayi xosheni ukuze sizwe indaba ezimnandi uma ngikwazi ukuphatha ingane ngiyaphansi ngabe indaba zalutho bekuyini lokho kucabana la hayi umshumayeli avela buka amafu acabanga ukuthi asekho nesikhathi uzoyiphosa kanjani avela athi oh no into ezongisiza la ukuthi ngikikile phezulu kakhulu khona bazothi mabesalibele kuyibuka mina bengihamba hayi ushilo uNkulunkulu phahlaza le nto dongeni ya awayibamba bathi angiyeke le ndaba wayibamba insizwa khona bangisagudwa somama ngenyawo yathatha le nto yayiphosa phezulu ake ngithi mama ndiyathethe ayiphathazeka phansi wayengasabonwa yena ayibona Nkosi ngesikhathi ikhala lithe izwi manje yakhala iyosinda kodwa mayingakhalanga izona ithe mayikhala umshumayelezwa ibandla jabula ukuthi awuyakhala kusho ukuthi ngempela izosinda na uthe nawe waze ngaboshwa namhlanje ngagijima inhlasoti yambamba wabuya weza laphili indiya ayibonga Nkosi laphili indiya kwathiwa lothi ndini ngikhathele iZayoni ngiyaxolisa kodwa ngizosho phela kwakusho lona indiya no akusho mina kusho indiya uma ngizomangala indiya ngikhathele iZayoni eyithenge igubhu ngo 5 rand ziqumuze zithi uzophila umuntu aphela khule kakhulu hawu umuntu ushawa phansi laphili indiya ayibonga Nkosi pho manje nifunela hayi akasifundi incwadi ngelinye ilanga mina ngifuna abantu bayiqonde lento asikho ngephutha la nje wasingamaNazaretha ayibonga Nkosi wathiwa ezulwini ngelinye ilanga kwathiwa wembangele Luka woza la weza wathi uNkulunkulu ngicela ukubuza ukuthi ngesikhathi sonyazi lwezulu lalungakabhalwa eBhayibhelini la ngikhuluma indaba endala yasemazulwini ngesikhathi sonyazi uye watshela ukuthina amaNazaretha ngaleso sikhathi ngoba thina njengamanje
siyakutshela ukuthi ubani oyobe uNkulunkulu ngalelo langa. Awu. Asidukele masilandele unyaza ayibonge Nkosi. Luka 17 verse 23 no 24. Ongangisiza Nkosi yami awu kodwa Nkosi. Ongangisiza Luka. Angisiza baba ngisiza. Angisiza. Luka amaNazaretha ayobe engaleso sikhathi kuyokwenzeka watshela iqiniso namhlanje. Yabizwa le ndoda yabakhona la izotshela thina amaNazaretha njengoba sidla uma ingakutshela ngawo verse 23 no 24 bayakuthi kini kanjalo-ke lalela-ke uthi uLuka hayi ngiyazi mina ukuthi kulobe kukhona ijaji uyaphi bese lithi kini nangu bese likhomba ukuthi yazi likhomba umuntu lithi nangu lenzenjani limlandele nokuba nangu ya nenkantolo yomthethosisekelo ngoba yona ikude kunale ndoda iyothi nangu umuntu ofanele nimlandele hayi khuluma lokho maningayi ningayi kulabo bantu abasho njalo ningayi nakuya kulowo umuntu tututu ningabalaleli nabe nize ningalaleli ngisho ijaji ngisho umthetho inkantolo yomthethosisekelo ningayilaleli kusho Luka njengonyazi nina niyolalela unyazi Amen. oliyothi lusebuteni boyikedelela loliyothi lusebuteni bephilisa umuntu esitela angikathi khuluma ngendlela hayi baningaphilisanga muntu ngakini kulungile lokhilise lidla bephilisa umuntu esitela abantu abeza ukuthi ngithini ngifuna ukuthi nazi ukuthi leyo beliphilisa kuphi esitela kuba kabani kamfundi izinamba engiyikhohlwa phela ngisethukisile ayibonkosi libephilisa umuntu eMozambique bephilisa umuntu e-Eastern Cape lula ebuhleni kusho Luka namba uthi njengonyazi lwalukuphi unyazi ngaleso sikhathi lwalukhona kodwa lalusalindele maNazaretha ngaleso sikhathi nizoyithukisa ngamabomu ngoba useshilo athi noma uyapha ngathi nangu likhomba umuntu hayi yekalento njethi asiyilapho nenkantolo yomthethosisekelo bayisho njalo nayo nithi asiyilapho sihleli la ayibonge Nkosi kodwa Nkosi yami uNkulunkulu emihle kangaka isikhathi sithanda ukungilimaza kodwa ngeke ngingakhulumi ngonyazi ngento eniyenzile kimina ayibonge Nkosi ziningi maNazaretha ngike ngafikelwa isikhathi esinzima kabi indodana yami ngo-2018 iyahamba-ke wenza ugrade 8 esikoleni samabhunu la eNodoti mayifika khona ayibhaliswa iyafunda nje noma uregister kulezi izikole zabamhlophe ubhaliswa useseswini mawuzofunda kusona kodwa indodana yami ihleli lapha esikoleni eNodoti yenza umatric kulo nyaka ngithola incwadi iyangibiza le ncwadi sesiyahlala ke nonkosikazi sifuna ukuyibona le ncwadi masiyibheka sobabili ngizokukhuluma kaNkosikazi engathi le ncwadi ibhalelwe wena baba angithi le ncwadi ibuza isikweletu uthiwa 135,000 wandonyaka lo uzowukhokha nini mnumzane Masondo futhi uzokhokha kanjani umeyi manje athi Nkosikazi angithi uzohamba baba uye kulo mhlangano ngithi mina iBP ngathi izoba phezulu kakhulu
athi nkosikazi hayi kulungile umasingcwabisane siyawufakela hayi kulungile baba hamba namnene ngizolwa amasingcwabisane mutta izongibulala ngempela phela iBP mangabe umthindane ngami hayi vele ngithi hayi ngizoya nkosikazi sengiyesaba lelo sethe umasingcwabisane siyawufakela nansi mhlolo ababelelo ba kodwa ke vele unyazi lezulushilo lathi yazi lasinika idatha mahala thina madoda lapha ku-verse 43 empetishweni wesabatha ndoda yeneliswa ukumthanda umngakho khona enye indoda ethi yeneliswa umthanda umngakho wanika idatha mahala idatha phela kune-element eqhamuka kuNkulunkulu yokuthi like it or not mthanda umngakho kusho uNkulunkulu hayi kibile ngibona namuthi hayi muthi umngame wemadoda ngimtshele mina ngiyamthanda ibonkosi ngiyamcelela nempilo kuNkulunkulu ngisemi nje la eparadise ayibonkosi ayi muhle ngavele ngamkhumbula uNkulunkulu lo esimkhonzayo wayesesivesha mangicabanga ngoba ngikhumbula ukuthi ngathi mangibizwa ngifika lapha mangifika egeyithini ngiyasayina sengiyasheshisa ngiyakata manje mangifika esikoleni ngisayine egeyithini ngingene hayi khuluma ngomsebenzi wonyazi mina amen angikhulumi ngalokho kokwamasondo ake sikubeke eceleni ngithi mangifika laphayana bese ngihlakezwa intokazi yomlungu ngithi kuyibhekabheka ikhona kodwa unkosikazi wami ukhona hayi ithi le ntokazi yomlungu sufike ibisi ingithatha ingise boardroom bese sihlezi lapha eboardroom khona itiye khona ijuice khona idrink ebese ibuza kumina ukuthi ngingathanda ini mina ngibuza itiye sekunestyle esisha lapha kulamaNazaretha angapha ngitestele athi abantu busomfundisi ungabusayiphuza ikhokhi kubi la inyanga kusho umuntu ongazongithengela ikhokhi ngithi ngiyayibona ngizoyiphuza impela usuqala umkhuba kunenjani singene la hayi nokudla angabusahla mfundisi ungabusahla ngizokudla phela mina ngalibona ndiyaphathwa phansi la ngafa manje ngizosabani wena qonqothela imali yakho lapha ngizobatshela ukuthi mina neyikhonda lezingayigwazeni njalo thathani le mali nizophawula umfundisi singabi nomfundisi ayibona nkosi uzolibalele nika mina la ungiphawule ngihleke hayi ngivele ngithi ngifuna itiye elimnyama engenashukela ngisho ngamabomu inhliziyo ibuhlungu isikweletu phela esengize ngaso la manje ngenza inhliziyo yami inyukubala awungithi ngiyabona bangena abelungu bathatha amaposition apha bese yabuza omunye athi are you Mr. Masondo vele ngiyithulela bese bethi awushem nkosama kasazi isingisi bese bebiza enye nje indoda eqhamuka kulamazwe angapha bese yona sezongidolela ithi kuthiwa lapha wena Masondo ithi mina badlala ngami la ingani ngibhalile egeyithini ngene baje wathi nayi phela kufanele ngadlalela batshela into eshoyo mina wena wathi yena yes I Mr. Masondo athi sakho leso sikweletu hayi bo konakele la inkosi sesivele mina ngiyasha ngapha amabhula segcwalile kuzindlu la maNazaretha lokho engikushoyo angihlekisi ngakho kodwa kwangifikela ngempela kwangenela ingakanani ibhuno
ngavele ngabona ukuthi ngathi Mr Masondo ngizobele ngiphendule ngokusheshsha ngathi ngenza iphutha ukube ngicela ubaba uNtombela bezotholana phezulu naleli bhulu ngoba nale kathi lenkana hayi ngahlala lase liluli ingalo ingaboni inkosi yami hey ngaze ngafa kodwa mina bengabe nganenkosi ngesikhathi liqala nje leli bhunu lithi iphi ikhophi esakunika yona nami ngisho ngokunganami itadle wamagundane bese bethi hayi sisawenzela enyeke ngoba sifuna ukusayina ukho yabona lokho ukusayina ngasayina lapha eminyango siyabizwa noma ngibizela khona ukusayina siyabizwa sizosayina ibonga inkosi wahamba umlungu wakijima eyokwenza le khophi wabuya nayo le khophi banginikeza angithi banginikeza nje nomqondo wami awukho la sengiqala sengiyayidla futhi kodwa don't do that ngayidla kakhulu ngibele esingisa ngisazi bese awumtshela wena wasengitshela ukuthi hayi ungayidli ngathi cha kuyaxolisa nansi indaba angikhuluma ngonyazi madala yenzeke indaba leli bhunu lithi sazelula kahle ungena intokazi yomlungu ithi hello are you Mr Masondo we beg to apologize are you taking our apology ngithi mina ngiyacela ukuthi uthini manje athi lalela Mr Masondo abantu abanesikweletu la yithina akuwena ibonga inkosi amen senza iphutha sangaprint ukuthi ingane yakho sizoyinikeza ischolarship sikana ibonga inkosi ngikhuluma ngonyazi hawo yazi ngasaphiwa ayithatha inkomishana yetela ithi zoco nawe uyaza nokuthi kunjani lento inashukela uNkulunkulu usesebenzile ibonga inkosi hayi awuyangena impukane obisini ngithe ngithi kwangena intombazane ekhaladi yapike yathi Mr Masondo unesikweletu senyanga ezisihlanu phela lezi ingane ziyatetemungiswa zithi noma ziwu3 zihambe ngebhasi suka lebhalito iya kuphi esikoleni lapha ayikhokhile lawo Masondo angikhoki uthi ngeke ngikhokha ibonga inkosi ngiseloshembela wathi kuphathaza ingane iphathaze lapha iphile ngokhokha wajona hayi ithi mayiphela intombazane awunkosami saphela isingise kumina athi do you hear ngithulele ngizovumani ngoba ngavuma yena nivuma isikweletu ibuye le ntombazane ekade yophinda lokho okusho ukuthi ischolarship enikezwe sona ingane yami 100% afi uthi lo owekhaladi ngoba yena uphathelene netransport ehambisa ingane uthi uma usuka lapho hambe nayo ingane yakho sobona ukuthi izoza kanjani esikoleni sengidangele ngeke ngilithele itela mele iminyama hey booster ngithathe iminyama khona ngizothukuthela akekho Ntombela la obezosiza vele ibhunu leli engabe ubala izohluka hayi le ntombazane le lithi mayibuya le ebilandela incwadi isibuza le ekhala ithi yini le iphethe athi incwadi lena isikweletu sikaMnumzane Masondo ithi le ntombazane yomlo are you mad what is the meaning of 100% scholarship lo muntu noma ngatete manje base yethu lungile ingane kamshwayeli ngithe uNkulunkulu esebuhleni ukhona isitenga ibonga inkosi hayi wena bawusapha ushinda yakini okwakho lokho hayi thina sinayo uNkulunkulu ayisitenga amen siyafika isikhathi lapho inkonzo ifanele ukuba ibuyele kumlimi ngiyacela bantwana benkosi la engingawuphathanga kahle khona umsebenzi kaNkulunkulu uNkulunkulu angithethelele ngizocela ukusho ukuthi sengihlala phansi inkosi mayisibusise izulayo icelile inkosi yathi
lenkonzo yovalwa ngesihlabelelo sesithathu. Umshumayeli unzuza wohambo uyena oyosihlabelela sona. Inkosi busisa izwi layo. Ngoba senginikeza obaba basithethele umsebenzi kaNkulunkulu. Pussy, oh pussy.